Senkezweni ufuna ubulungisa umndeni wakwaKhwele eNtambanane eMpangeni kulandela ukudutshulwa kubulawa ilungu lomndeni wawo ngamadoda angaze wagaleleka emzini wabo ebusuku ezibiza ngamaphoyisa. Isolezwe ngempelasonto lixoxe nalowo mndeni ongathandanga ukudalula igama lakhe. Uthe lesi sigameko senzeka ngey'ntatha kusangomgqibelo odlule lapho kwathi abomndeni walo belele kwenye yezindlu ezisegcekeni bavusa ukuqhonqoza ngesankahlo kwamadoda emnyango. Uthe-ke la madoda angaziwa ukuthi angubani nabo abekhona abanakanga ukuthi-ke ayemangaki la madoda ngoba kwakusebusuku kakhulu futhi-ke kusasemnyama. Bafika ngqongqoze emnyango wendlu kamfowabo azibiza ngamaphoyisa. Uthe umkamfowabo nezingane baqala baziba isikhashana bedidwa esankahle sokungqongqoza emnyango. Okwathi-ke okuzwa ukuthi abangqongqozayo abazimisele ukuyeka futhi-ke sebeshaya kabana nasemafasiteleni bagcina-ke sebevulile. Kuthe-ke sebevulile laba balisa bangena ngaphakathi bashaya ingane yomfowabo nomkakhe base bathabatha baya nalapho kwenye indlu bafike bafaka khona-ke buyona. Kuthe-ke noma sebelapho baqhubeka nokubashaya ngesihluku namanye amalungu omndeni ayekhona base-ke babahodulela emnyango. Kuchaza ilungu liqhubeka lithe ngokuzwa umsindo inhloko yekhaya umnumzane Phumlani Khwela yaphumela emnyango ukuyokhuza umhlola kanti ayibuzanga elangeni yazithela phezu kwezibila zithutha ziholwa emhlophe phambili. Laba labelisa-ke bamkhomba ngesibhamu bathi akalale phansi. Kwathi esalele phansi kunjalo bavulela ngenhlamvu kwadubuleka ikhanda waphelela khona lapho kubuka wonke umuntu maqede bashaya bachitha bamshiya esifile kanjalo. Uma ufika uKhwela ube neminyaka ewu-66 ufihla izolo kanti ushiye emhlabeni izidala eziyisithupha nabazukulu abayisishiyagalolunye. Liqhubile ilungu lomndeni lithe okwenza bakhathazeka kakhulu ngalesi simo ukuthi isigameko sijena siqala ukwenzeka emndenini njengoba nango-2010 kwadutshulwa kwafa umzala wabo ebulawa ngamaphoyisa mhla kubhokwa izigameko zodlame endaweni. Lithi nalapho kwagcina kungenziwanga khona-ke ubulungisa. Kwazi ukuthi kuyabakhathaza ukuthi baqothela amalungu omndeni ngabantu abazibiza ngamaphoyisa okufanele ngabe yibona abazivikelayo bawumphakathi. Kuyabakhathaza kakhulu lokhu-ke kumanje abazizwa bengaphephile ngoba bazi ukuthi kuzokwenzekani ngolunye olubi kusukela manje, chaza ilungu lomndeni.